uMhlakawala usewudlulisile umlayezo wakhe ngodaba lukaKhuzani kanye noSminoff. Ngalesikhathi uSminoff ephuma estage kuzongena uKhuzani esemila kuma steps elindele ukungena. uSminoff umemezile wathi kubantu are you ready for igcoka melisha. Ngizwe ngomuntu ongixoxela ekseni, angikaze ngiqondane naye. Bengakaze ngazi ukuthi kuze kwafika ekutheni kukhulunywe, but ngoba sekuze kwafika la ukuthi akukhulunywe khona, ngifuna ukudlulisa lo mlayezo. Umfo kaGumede ngimkhonzile, ngiyamdlala futhi kakhulu, nani lokho nje niyakwazi. Siyakhumbula ukuthi back then babephila nendlamlenze until yena azakhombisa ukuthi akasathanda ukuphila nayo. Right, akakulona iphutha lokho. Until yena biza uKhuzani ngelebe uSminoff. Still asikaze sizwe kunamazwi aphuma kuKhuzani abheka kuSminoff. Kodwa ke engikuyo nansi, ike yenzeka lento emculweni, kwahamba nina ningakafiki, wakhipha istatement uKhuzani esithi umcimbi one artist elithize angeke sawuhamba. Akakazesho ukuthi abahleli bemicimbi abangaliqashi iartist elithize, kufanele nizwe kahle. But ngokugwema umsindo nokungawuthanda umsindo, yena wakhetha ukuthi athi umcimbi one artist elithize akasakwazi ukuhamba. Kwaphoqa lokho, wayengakabi kumhlela umcimbi ngaleso sikhathi yena. Lokho kwaphoqa abahleli bemicimbi ukuthi abakhethe ukuthi bakhetha loya artist noma bakhethe uKhuzani. Kwaphoqa ukuthi abakhethe uKhuzani ukuthi yena bazoqhubeka bemqasha. Kwabhlungu enhlizweni zabantu, kwafila ngazuthi uKhuzani unomona, uvalela abaculi, ucheme. Nina ningazi, ngizonitshela into yokuthi abahleli bemicimbi bacheme noKhuzani yaqala lapho, ngokuthi abaculi abasebenza lento yenziwa uSminoff ukuthi beyele estage ukuyokwisa uKhuzani. Wasithatha isinqumo, mayesithatha isinqumo saphoqa ukuthi abahleli bemicimbi besayide naye, behambe naye ukuze impilo iqhubeke. Kwangazi ukuthi sekuuye manje usejike wayothi abangaqashwa abanye abantu, kanti akakushongo lokho. Yena wathi ngeke ngisakwazi ukuya emcimbini onizobe ngiqashe kuwo umculi othize, wavala umlomo. Angisho ukuthi ngithini Mfo kaGumede, kodwa nje ngiyakukhumbuza ukuthi asithande ukuthi kusasa mhlambe mase kwenzeka iqhawe lethu liphinde likhiphe isinqumo esifanayo lithi alisawuhamba umcimbi onobani, bese kuba ngathi linyundela wena noma nyundela umuntu uthi nalokuthi ke bafowethu, mina into engeke ngiyibuke, useyacula nje uKhuzani ngoba sikhona thina abalandeli, but mina I can tell you umqondo wakhe awusekho ekuculeni, usebhizinisini.